Khosi. Ayivele ndoda izoyiyeka le ntwana. Angiyeke le ntwana le. Umntwana lo ngijayela kabi. Uzolwa nentwana zami. Angeke ngiyeke le ntwana le soyibamba le ntwana. Sa KP, yini maye bafethu nangijikela nje ngezala. Yobe Madeba yobe le ndaba bese siyilungisile njengamadoda ndabesi. Nilungisa yini ngaphandle kwami nina ehle bafethu nina nifuna ukushaya nje ayikho into enye nje kumele yenzeke lana. Sikolelene sinjini la. Awubona sihamba sonke sikolelene. Oh la ndaba. Mina ngeke ngikolelane. Yazi asibe namadoda phela sekeleni lento esiyenzayo.